Nginibingelele babukeli besibani media. Bafowethu, ziningi iy'nkinga la emhlabeni bafowethu. Sibhalelwe uMbali Ndelu. uMbali bafowethu, bafowethu angihleki ngoba naku ngihleka ngoba ukuthi inkinga inkinga kaMbali bafowethu sithe mesiyifunda ku-email, ngaqala ukuthi bafowethu bakhona abantu abangaze babe nenkinga for kubangwa nje umgwaqo into engatheni. Ma-ke menikhuluma naye mhlambe ngezinto azibekayo la, uyathini yena usisi? Uvele athi ukhohliwe noma athi iy'ngane eziy'bekile sometimes. Iy'ngane mese ngiyibuza nje akaze angineze i-answer straight. No, lento phela iyakhombisa ukuthi ibekiwe. Yebo. Ukube mhlambe ngathi iy'ngane ngabe zibeke mhlambe sebeyidlala ibhola abafana, ngabe mhlambe amapala amabili. Yabo nje kwakukanjena nje akukhomba ukuthi lento ibekwe iy'ngane, ikhomba ukuthi ibekwe abantu abadala. Nakhona-ke into engixakayo ngisho ngathiwa mhlawumbe wenzela ukuphepha. Yini ephephile la ngoba phela iy'gebengu ziyakwazi ukungena. Ngivele nginga-understand uchuku nje uliletha kumina. Ukuthi inkinga nayo nami yini angazi. Noma mhlambe menze ukuthi iy'moto zingajiki ebaleni. Fanele lento Yebo. ngabe uyibeke mhlambe lapho uma ungena. Yebo. Igama ngoba ngamama waMkhize. Ngibhalele usisi umakhelwane wakho. Khona udabana afuna ukuxoxa nawe. Hhayi, ayikho inkinga ngilalela. Ukwenze njani la mama mhlambe? Iy'ngane bey'dlala ibhola. Hhayi, ngiyacabanga ukuthi izona kodwa nami ngike ngiy'bekele-ke nje iy'tini. No. Nginenkinga yalezi y'tini lezi. Angikwazi ukungena kahle and sengikhathele ukuthi mengimele ngingenele endlini. Kumele ngiqale ngiphume emotweni mase ngisusa iy'tini ezingabekwanga yimina. Ngiye ngifike emsebenzini ngikhathele, ngingekho emudini yokuthi mengifika mina njalo kuzomele ngiqale phansi ngiphume emotweni mase ngikhiphana ney'tini. Kuyimanje ngingena endlini. So ngihlezi ngiyikhuluma leyo ndaba yey'tini. Sekuze kwafika la sengibona khona ukuthi engazuthi ngidinga usizo cause angeke ngisakwazi ukuyikhontrola leyo nto. Ayikho phela into erongi nayo ukuthi amise imoto aphume emotweni asuse iy'tini aqhubeka yekubo into erongi. Ngayo le bhuti wami. Lezi y'tini kade ngacela izigudluke. Yini into erongi? Yindaba kuthiwa Sisuke idlala bani? Sisuke idlala mina idlala iy'ngane zakho. Iy'ngane zami zodwa. Why ungayithethisi Iy'ngane zami iy'ngane? zodwa. Ngoba mina-ke mnikazi womuzi Iy'ngane zami zodwa. lezi Umnikazi womuzi indaba pho lokhu kwenza igane. Yiphi attitude okhuluma ngayo? Hayi, fanele ngibe njani? Fanele wena uphume wena uhlale emotweni. Ayikho leyo nto oyishoyo wena. Yabo nje lo oyishoyo nje ayikho uyahlanya wena. Misa imoto yakho la uvula isicabha ususa iy'tini uqhubeka udlula mina mengifuna ukuphuma ngiyaphuma. Ubani osuke evimbelekile? Uba usuke evimbelekile? Ubani osuke evimbelekile? Ukuze ungaphinde uyibone fanele uyisuse-ke wena uyibotha uzoyisaphi ukuba mina ngeke ngize ngikususele. Wena musuke uhleli lana endlini. Kodwa mengifuna ukuphuma mina ngihamba ayikho into engiphazamisa Wena uhamba ngey'nyawo, unyaweni wena uhamba ngey'nyawo ziphazamisa. wena uhambelani ngemoto? Nginemoto phela mina. Phuma kuhambe ngey'nyawo ususa Yayibona iy'tini. nginto engikhuluma ngayo bhuti wami. Masuba right. Yayibona Hhayi engikhuluma ngayo. ukuthi uthathe icala lakho Inkinga ulenze ile lami. moto le ngenza njani shuthi mina Inkinga yani ngihambe imoto mekuwukuthi ngey'nyawo, iyaxaka bhuti phela wami. imoto ithathe imoto ishiyeke uhambe ngey'nyawo nawe njengathi sonke. Okay. Abona umuntu ongazi la. No bafowethu. Endaweni ngiyazi ngike ngayizwa indaba yekhansela. Akekho nje umuntu ongazi la. Indaba yani manje. Awuyazi? Ngazini. Oh, kanti umona wami uthi ngithwele umona wakho ngani? Bafowethu nibadala mina bangaka. Ikhansela. Usuke uthi nginomona ngani kanti ngawe? Sisipani. Hayi kahle wena. Kancane bafowethu. Kahle wena yani. Yathi jude yasemakhaya. Usuke uthi nginomona Yini wakho ehlanganisana ngani? nekhansela? Ngeke ngize ngihlale mina kuthela kini no-Big House nizongenela umxhaso omusha. Usebenza kamasipala Ufaka obala. Ikhansela lakho. Sisipani. Aphelani namanzi la kodwa kini ayaphuma amanzi. Mekunjalo ningena. Yindaba thina esingenazi izindlu nina nibe nomxhaso kini nibe nihlala ku-Big House Siyasebenza sis. nisebenza kanjani ingane yabo Siyasebenza matric? sis. Awazi iqondisha information high school wena. Ufunani pho kamasipala? Hayi Sinekhaya. Mina sisi ngiyageza mina. ngizogeza ngani mina amanzi nginisela khona kini? Ngiyageza ngamanzi wonke. Ikhansela ilalilethela phela isiwasho nje. Yo. Angithi niyavota nina kini asivoti phela thina. Bafowethu. Angayikho into ezolungisona ubasuke emotweni yakho ususa isitini uhambe kini No, yakuhlanyela. bafowethu kahle. Khona uzoba right. Hayi uyahlanya wena. No bafowethu asizele abantu Hayibo. abamithisa abanye nokuthi umuntu Nifike nifese ngama-CV anoboya lama senifuna ukususelwa iy'tini senixakwa iy'moto zenu. Sohlezi-ke sihamba ngey'nyawo kanje. Sisipani. Hayi ungazozenza isiteshi la wena. Ngalinga ungihlohla wakhipha amanzi angene endlini. Fanele ngingenele amanzi endlini ngoba khona. Hawu. Ngiyazi ukuthi igama sekwazi kwabhalwa ngayo igama lomuzi kodwa Fanele amanzi angenele kini endlini ngoba khona. Yabo njengoba engangingeneli mina amanzi endlini ingoba wekho. Ngicela bafowethu sikhulume abantu abadala singakhulumezi abantu iy'ngane. Ngiyacela. Bese ushawuthana ngeke sibe nayo isolution. Mfana sibe nesolution yalento yenu. Igcinini. Ngiyacela bafowethu. Mina nginayo isolution. Sisipani. Hayi uzothula. Yekeni uhlezi enze nje uzothula. Yabo befuna lokho-ke.
Njobe sehlobo sekhansela uyikhonzile-ke la maphatha nje. Sisi wami, Wathanda ukufa. Sisi wami. Usazothula myeke. Uzothula. Uyazazi ukuthi uyakhala bekufanele aphathe ithishu angithi unemoto yena. Abeke ithishu la arole aphume uyazi uzokhala ngithini onibizile. Mina ngazi lutho. Yo.